uMongameli Cyril Ramaphosa uthi abanamahloni ukuthi imbala yeqembu elibusayo ifakwe kumfanekiso ka-Oliver Reginald Tambo esikhumulweni seyindiza eGoli. uMongameli Ramaphosa uthi le ngqalabutho yomzabalazo eyahola iANC isikhathi eside kunabo bonke abanye abaholi baleli qembu yayingenamahloni ukuzibandakanyisa naleli qembu elibusayo isikhathi lilwela inkululeko yaseNingizimu Afrika. Sekuqubuke nemibuzo ukuthi yini kusetshenziswe imali yombuso ukwakha lo mfanekiso ka-Oliver Reginald Tambo uma uzofakwa imbala yeqembu elibusayo iANC. Kodwa uRamaphosa uthi uTambo wayesiqhenya ngokuba yilungu kanye nomholi waleli qembu elibusayo. So if anybody wants to know about the father of our struggle, the father of our democracy, it's O.R. Tambo. Proudly African National Congress and proudly South African. He wears three things that are important. 4, his intellect, his ANC badge, his rosary, as well as the Freedom Charter. You can't do better than that. Indodana ka-Oliver Reginald Tambo Udale uthi angeke umhlukanise uyise kanye neqembu lakhe. The ANC badge is Oliver Tambo's pride and glory. That's the instrument of the liberation of the people of this country, all of them, black or white. Abaholi beqembu eliphikisayo iEFF uFloyd Shivambu kanye noMbuyiseni Ndlozi bathi imbala yaleli qembu elibusayo iANC ayikhishwe kulomfanekiso kaOliver Reginald Tambo. Ngingusamkele Maseko wezindaba zeSABC eEkurhuleni.